Ngikubhalele ngoba ngifuna ungisize. Njengoba fanele ungisize nje kwahamba ubaba lapha ekhaya. Hayi ngisale ngibamba phela i-age yami. I-age yakho umuthi ubamba i-age yakho ubamba ini iminyaka yakho uyibamba kanjani? Cha engilingana nabo ekutheni ngithandane nabo. Hayi umuntu ahambe. Ngiphinde omunye ahambe. Ngiphinde omunye ahambe. Ayi lo baba uyinhlalisuthi. Hayi afika geze kube kuhle hayi sidle hayi singene embedeni. Kuthi entathakusa apha phamini la yisekho. Wahamba ngaleso sikhathi. Wathi kushuthi mina ngiyidimoni. Ngithi mina ngiyabuza kwenze njani? Uthi ngimbuza kanjani na ngoba ngiyazi mina. Wayegundekile. Wavuka esegundekile kanti beyinhlalisuthi enenwele ezinkulu. Wahamba kanjalo aphinda angawabuya naye. Ihlasela kuphela makuthi mhlambe kufika abantu besilisa. Ingihlasela mangivakashela umuntu wesilisa nje. Makwafuna umuntu wesilisa ngiba nenkinga. Masele sodwa nezingane asibi nayo inkinga. Ngibikele le Mwelo Vumani film lokho mavumani lalekwa emhlabeni ngana usoni madoda le phansi emanguzi ezisilas la ngodaba olubuhlungu kakhulu mawami ngiyathemba ukuthi uright ungakucacisele umbukeli uchaza ukuthi yini esibeka la kulesikhathi njengamanje wemama. Ngibikelele ngani yami. Ngikubhalele ngoba ngifuna ungisize. Njengoba fanele ungisize nje kwahamba ubaba lapha ekhaya. Hayi ngisale ngibamba phela i-age yami. I-age yakho umuthi ubamba i-age yakho ubamba ini iminyaka yakho uyibamba kanjani? Cha engilingana nabo ekutheni ngithandane nabo. Hayi umuntu ahambe. Ngiphinde omunye ahambe. Ngiphinde omunye ahambe. Ngize ngibuyele ko-Ben 10. Ngizame ko-Ben 10 ukuthi hayi ngathi kuyalunga kodwa mase efika endlini kuyinkinga ke lapho ke. Ngoba mase silele ayo right impela. Kodwa nje mayeselele esezumekile uzwa ngempama ezinqeni. Ngesinye isikhathi ezwa ngophondo ezinqeni. Agcine ehambile kungakasi. Manje angazi noma umfana wami angangisiza yini. Ima wemama ubaba sekunesikhathi singanani ehambile? Usena 5 years ahamba. Mhlambe waye umuntu othanda umuthi. Wayesebenzisa yena. Awucabangi ukuthi mhlambe ngabe wakucupha? Kungenzeka ngoba angazi ngakekho nje umuntu engihlale naye ngithi hayi ngihleli ke manje sesiyathandana. Hayi akekho. Ngabe ngibamba ngiyeka nje ngiyabamba ngiyayeka. Ingane unazo? Yebo nginayo. Yodwa zimbili. Ngabe mhlambe ke mama ngoba unezingane ezincane zithini mawuletho Ben 10? Bezithini ngoba uletho Ben 10 ingane ezincane? Bekunzimana kona. Kodwa kwesinye isikhathi ngibona ukuthi hayi ingane ayisathandisisi kahle ingane. Ungcono uma ngabe kuyilo omdala esilingana naye. Einganeni hayi akusekuhle neze. Noma bengashongo ngiyaxoxa nabo. Noma bengashongo kodwa ngiyabona ukuthi hayi akusahambi kahle ngoba sometimes ababi khona nje sitting room mase sihleli sidle. Manje ke wemama yini enye ebiyenzeka kulabo uthi abadala nabo bebefika othandana nabo ngoba kwenzeka izinto ezikanje? Oqala nje mayibuye emsebenzini ukadlule ekhaya ukweze ekhaya. Hayi wayesethi hayi awuthi ngithatha ishower ngoba vele sengibuye emsebenzini. Hayi angene ke bathroom agezeke. Mayegeza ngizwe ngesicapha sivuleka ithondo. Uphuma usegcobe insipho akasarinsanga. Ngiyabuza yini uthi hayi ngeke azalungena la ekhaya. Ngiyabuza kwenze njani ngichazele. Hayi waphuthuma wangena emotweni kwawuhamba kwakhe kwaphela kanjalo wangibhlokha ngisho ocingweni. Awuqhamuki mhlambe ngabe kunezibhoki ekhaya mhlambe noma ubaba washiya isibhoki wayengathwele ubaba? Hayi wayengathwele ngabe ngiyazi wayengathwele. Noma ayisebenzisa izinto zesiZulu kodwa wayengathwele. Awucabanga ukuthi zonke lezi zinto zesiZulu ayisebenzisa izona ezibackfire? Kungenzeka. Kungenzeka mhlambe wayithi naye ulungisa umuzi wakhe. Kanti wayengazi ukuthi naye uzohamba. Kwenzakalani nje iziphi ezinye igama ezike zenzeka? Esinye isigameko silele nomunye wabo esehambile lo. Ayi lo baba uyinhlalisuthi. Ayi afika geze kube kuhle hayi sidle hayi singene embedeni.
kuthe Ntathakusa apha phamini layisekho wahamba ngaleso sikhathi wathi kushuthi mina ngidimoni. Ngithi mina ngiyabuza kwenze njani uthi ngimbuza kanjani na ngoba ngiyazi mina. Wayegundekile. Wavuka esegundekile kanti beyihlalisa uthe enenwele ezinkulu. Wahamba kanjalo aphinda angawabuya naye. Ngelinye ilanga ngivakashele omunye. Mayevakashile hayi kube kuhle kuze kusekuseni ahamba geze athatha ishawa nami ngithatha ishawa. Mase ngithi mina yasibhayithe kancane. Hayi mangithi ngivule efrijini wonke ama-aphula lami alumekile. Hayibo ngibona ukuthi ikhona into ekhona la ekhaya noma ngingayiboni kodwa izenzo ziyasho ukuthi ikhona into ekhona la ekhaya. Angazi ukuthi yini kwenzakalani. Inkinga nje enkulu lengibhekene nayo. Angazi noma umfana ubengangisiza ingane yami. Mama uke wazama khona la ukhonza khona mhlambe uke wazama mhlambe ukuye enkonzweni ngaphandle ukuthi uzuye ebantwini mhlambe abahlola mhlambe ngokwesintu. Ayi bengingakazi ngiye. Bengingakacabanga ukuthi ngiye ngangicabanga ukuthi nje mhlambe ke kufika amakholwa akazokhuleka la ekhaya. Akezolwisana naleli demoni elila ekhaya ngoba ngiyabona ukuthi idemoni ngeke bonke abantu abafikayo babe nenkinga la ekhaya. Nedemoni elithile nje impela. Sometimes makuvakashe omunye umuntu izingane ezisuke zingekho kwezika anti wazo. Masithi silele ebusuku kube kuhle konke. Siyenza sekuvuleka icapha sengena umoya. Ngixoxe ukuthi ngoba ngikhile nje igate. Ngikukhile nomnyango. Ngilikhile nebhadla. Kodwa sekuvuleke yonke into. Angisazi siza talent ukuthi yini indaba kuvuleke yonke into. Ungena umoya ongakazi ozawubona. Hayi mhlambe wena lento lena ihlasela kuphela makuthi mhlambe kufika abantu besilisa. Ingihlasela mangivakashela umuntu wesilisa nje. Makwafuna umuntu wesilisa ngiba nenkinga masele sodwa nezingane asibi nayo inkinga. Awucabanga ukuthi lento mhlambe isikhwela umoya omubi spiritual husband mhlambe sifuna ukulala nawe awukazi uphuphe mhlambe kube nento elala nawe ebusuku. Ayi bengingakaze ngaze ngaphupha bengingakaze mhlambe uyena kongathanda ukuthi kufika abantu besilisa la mhlambe ile yonke inkinga engayicabanga shutha akadinga umuntu emzini wakhe. Mhlambe ngabe usasho njalo ngabe mhlambe uke wazama ukuthi niye kwenye indawo niyenzele kwenye indawo lento masuke niyenza. Hayi asikaze saya kwenye indawo ngoba bekuyila ekhaya la kuvuleleke khona ekune space khona. Asikaze saya ndawo ngaze ngacabanga nami ukuthi ke siye kwenye indawo. Manje bonke labantu laba ngabe lento lesimo nje sik-affecta kanjani impilo yakho nje general? Sing-affecta kakhulu ngoba abantu besisa sengiqala ukubasaba ke nje manje. Ngoba angisasefana ngenze njalo sengiyamsaba nje umuntu wesilisa. Ngoba ngithi ngiyazama kube nenkinga. Ngazama umuntu uba nenkinga yakhe naye serious. Sengiyamsaba ke nje umuntu wesilisa. Sengiyasaba impela nje. Hayi noma makhelwane bese bekungibuke ngelinye ihlo. Uthe ngathi kukhona umuntu othwele la komakhelwane. Bangibuka ngelinye ihlo manje ukuthi hayi akusekuhle neze. Njalo kwenzeka izinto ezingasile lapha kwami. Njalo bayabuka njalo. Kube ngathi ababoni kanti bayabuka. Sebeze bahleba ngami eceleni ukuthi hayi lo mama ngathi uthwele. Kodwa manje abangiqondi ngeke ngizwe nje emaceleni ukuthi kuthiwe ngathi uthwele. Ngibatshela ukuthi ayikho leyo nto. Mina nje ngihlukumezekile. Ngokhanje lo baba la ekhaya. Hlukumezeka impela nje. Hey, ngiyakuzwa mama ngiyakuzwa. So ayisive mani film sozama ukuthi sicontact abafundisi laba esibathembayo abangafuni imali abashumayela izwi likaNkulunkulu yabona. Yebo ngabonga kakhulu ngani yami ngabe ungisize kakhulu. Ngoba mhlambe la uke wazama khona mhlambe abanye ngoba uthi awukazi uzama abanye uthi bafuna imali ezinkulu 20,000 mhlambe uyohlangana nomuntu omunye athi 1.5 la uzoya khona ayikho imali kuthiwa yini fee khona wara lokho ayikho leyo mali mama sina sozama ukuthi uthola usizo yabona. Awu ngabe ngisize kakhulu ngani yami ngizoke ngilale nobuthongo. Ngabe ningisizile. Nezingane zami ngiliziyeke kuloko eyibuka lo kusasa ibuka lo ngomgqibelo ibuka lo ngomsombuluko uyibona omunye. Ngabe ningisize kakhulu ngoba ngithi ngihambe ngizama hayi akuhlangani. Kuhlangana impela. Hayi makade nginayo umuntu wesilisa abe naleyo nkinga yakhe ebusuku. Ahambe Ntathakusa sehamba ke. Usuke engathanda ukuhamba. Uhanjiswa isimo esimficela ekhaya. Hayi ahambeke ngimpelezeleke sivalelisana ahambe aye kwakhe. Hayi ngakusasa bese ngiphupha
indoda. Indoda ibisithi mina uMakhonya la. Imina engizophatha la. So mama awucabanga ukuthi umoya omubi noma khona mhlawumbe umuntu owakuloyo wakuthakaza? Ngiyacabanga ukuthi amadimoni. Amadimoni phela eza ngendlela ngazo zonke indlela. Ngiyacabanga ukuthi iwona nje amadimoni. Babukele uVumani film uyabona ezinye izinto khona abantu omunye yothi ngalala phupha mhlawumbe intombazana owesilisa noma owesilisa owentombazana apha ipho owesilisa futhi sebaxabana makuthi umndeni bakhile noma bahlala ndawonye baxabana ngobani seku spiritual wife or spiritual husband mama ibizwa kanjalo leyo nto uyabona. So wena I think yonke lento eyenzakalayo ihambisana nomoya omdaka ongcolile so udinga ukuthi nje ubuyele enkosini uyabona. Awukaze wakholwa before? Bengikholwa kodwa bengekho strong. Yebo. Ngabe nje ukusilandisa mhlawumbe ukufast? Angijwayele. Ungakazi ufast? Hayi. Babukeli siyanthanda kakhulu kahle kahle umoya ngomoya. Sometimes omunye ngabona ingane misbehave ekhaya ingezwa ashaya inyama uyoshaya uzukhathala. Umoya ngomoya, spirit vice spirit uyabona. So kunjalo mama ngiyafisa ukuthi lolu daba lakho luzoba right uyabona as long wena inhliziyo yakhe iwilling kwenza into ozolayezwa yona ukuthi yenze uyabona. Yebo. Kwesike isikhathi uma ngabe ngithi ngiyayihambela nje mhlawumbe ngiyogibela itekisi. Ngizohlangana nomuntu wesilisa. Avana shintsha indlela umuntu angabe seza ngala engiza ngakhona. Mangithi ngiyambingelela avana fela amathe phansi. Angazi lokho ukuthi kwenziwa yini. Angazi ukuthi ngasombululeka kanjani lena. Ingane zona khamba njani kodwa zisencane phela ngeke ukuthi ziyajola ngeke asuhoxise lo mbuzo. Noma ngibuze kanje ubudlelwano bunjani mhlawumbe banabo abangani babafana ngoba yawazi ama-2000 sana kuthiwa nabangani babafana ngokuyintombazana. Banabo abangani babafana kodwa babaningi kodwa futhi isikhathi esiningi bayihlalela endlini bebe busy nezinto zabo kodwa banabo abangani. Esikoleni khamba kanjani? Hayi khamba kahle esikoleni. Khamba kahle ngoba bayaphasa. Wena wenzani uyasebenza khona la usebenza khona? Hayi angisebenzi ngihlala ekhaya nje. Yebo. South Africa siyanthanda nonke, Africa yonke siyanthanda nonke la nikhona. Ngiyafisa ngempela mama ukuthi kulunge but uNkulunkulu ozoyilungisa lento. Uyabona angifuni ukuthi uye emntwini mhlawumbe ozogcina ukukhiphisa imali enkulu ugcina ungasizakalanga uyabona. Baningi bangifonela bekhala Africa yonke noma abukuphi lapho khona bakhala baqoliwe abanye bebethi bothwala badliwe imali uyabona. So muza ke kuVumani film ila sizokhona khona nathi ukuthi sikusize. Awuzile kumfundisi, awuzile kumina, awuzile ebandleni but uNkulunkulu wakho yabona ozobe sebenza hayi ukuthi umuntu onephawu umuntu akanayo iphawu uyisidumo nje osusetshenziswa uNkulunkulu uyangibona. So asifuna ugcina ukukhala igcineni uthi hayi imali yami ngawe west imali yami uyabona. Asifuna uze kumuntu othi hayi mina nginamandla uyabona. But uNkulunkulu usuyimsebenzisa uyangibona. Ungayi kumuntu ngoba umuntu engakuphoxa umuntu uphila ngomoya ngithi engakuphoxa kusho ukuthi mekuphoxa kusasa ngeke usaye enkonzweni ngoba uthi uyaphoxeka hayi hey mina ngisayi lapha kuleli bandla ngaphoxwa umfundisi uyabona. Ingobani ubuye lapha uyokhonza umfundisi uyabona. So umoya uNkulunkulu uyena ongeka kuphoxe uyabona. So babukeli siyanthanda kakhulu noma ngabe kuphi la ukhona nibalulekile eziyenzeka kakhulu ziningi na singakaba attend sazoba attend kuningi kuyale kuningi abanye bayele abanye bayale nathi siyazama kuyale nabo abanye siyazama kuyale nabo uyabona. So kodwa ke siyathemba ukuthi nakuwena sogcina sifikile